Sanibonani ubona makhaya igama lami nguqhawe inkunzi ebomvu mathanda insizwa yale enqothi kwesikaSosobala esigodi namhlanje sikhuluma ngezempilo nenhlalakahle yabantu ngaphakathi ukuthi bayiphatha kanjani okanye iluphi usizo lempilo abasisebenzisayo lapho sikhuluma khona ngabelaphi bendabuko lapho sikhuluma khona ngabalaphi basentshonalanga. Ngaphambi kokuthi singeneke lapho siye sahlangabezana nentokazi eyale enqothi futhi umkhaya futhi lona intokazi yambatha edayisa ngaphakathi emahostela edayisa khona isimo seyinsipho nokunye nje okuthize ukuthi kusebenzisane nezinto zasendlini. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyabona uphethe igubhu la wenzani lapha eGoli? Ngidayisa ama-detergents. Yeah, kushuthi kuba khona ama-pine gel, dishwasher, fabric softener, car shampoo, all-purpose cleaner. Phinde kube khona nama insipho zokuwasha. Yeah. Ukuthi-ke zona zihamba ngama-20 litre nangama-5 litre bengingasakhona ukuphatha-ke la. Alright. Uhlala kuphi khona lapha at hostel? Cha, ngihlala ngale Eastfield la ehostel la engisebenzela khona. Ila usebenzela khona. Izinto zakhe eziningi uyibeka khona la ehostel he. Ama-customer akho futhi amaningi akhona la ngaphakathi hostel. Yes, ama-customer amaningi awala ehostel. Kunjani nje mhlawumbe ukusebenza ngaphansi kwesimo sesehostela? Ama-customer wakho akuphethe kanjani? Bona bangiphethe kahle shem. Kuwukuthi-ke phela uma ujahe imali and manje kungcono uma ngabe ngizobanika bese bayabuya sebezokhokha yabo. Sebezokhokha. Yeah, kushuthi kahle kahle isikhathi esiningi ngiyakweletisa. Sisebenzisana kanjalo. Nisebenzisana kanjalo. Yeah. Usunesikhathi singanani uphusha le business efana nale? 1 year 2 months if I'm not mistaken, yeah. Kusho ukuthi khamba kahle. Yeah, khona. Mhlambe yini ingqinamba onokwenzeka uhlangabezane nazo ebhizinisini lakho ekakhulukazi nje obusebenzela ngalanga phakathi emahostel? Buti kukhona laba abafike bathathe yabo ngoba bayamazi usinothile. Bathathe bangabe sengiyokweleka phela umuntu-ke bese manje seyaqala uchomi ayingcono sibone ngenyanga ezayo futhi yabona. Manje phela nami kumele ukuthi ngiyostocka yabo. Manje lapha hostela njengoba kuduma ukuthi kuhlala abantu besilisa kakhulukazi awungichazele nje abantu kakhulu abathengayo abantu besilisa noma abantu besifazane? Cha, bathenga bonke yazi. Nje bathenga bonke ngoba bakhona bahlala nangawani nabo. Bahlala nangawani. Umuntu yena oyiwashelayo oyiklinelayo endlini yakhe. So uye vele ofikayo ezothenga umuntu wesilisa ko. Nabo mama bayathenga bonke nje bayathenga. Bayathenga kusho nje singathi 50-50. 50-50 nje. Ngaphandle kwehostel awudayisi ngaphandle kwehostel? Ngiyadayisa nangakhona. Bakhona abazayo bezothenga. Nala ngihlala khona bayafika nasendlini mase ngifikile bezothenga nakhona. Uyibona uphephile ukusebenza la ngaphakathi emahostel? Uhamba wonke amahostel la kule hostel le? Wonke ama-block. Wonke ama-block. In the next 5 years ngizibona ngikude kakhulu ngale business lami kangangokuthi ngiyafisa ukubona ama-products wami esedayisa ey'toro ey'nkulu uyabo njengako Spar no Shoprite kanjena yabo. Ngiyafisa futhi ukuthi mhlambe maziyo deliver zibe ihamba ilayishwe ku code 14 truck zigcwele nje zonke lezi zinto edayiswa mina. Asibongeke kwintokazi osinothile intokazi yakwambatha yale enqothu lapha khona besixoxela ngodaba lalo ukuthi iphusha ibhizinisi lokudayisa ngaphakathi emahostela udayisa isimo seyinsipho.